bethi hayi mina mfethu mina ngingeke lalela. Uthando mfethu enye into i-sensitive leyanto ayifuni ushare nomuntu ongekho focus. You understand? Because once walahla focus engalesikhathi uthando lethu lehla. Here's a lot. Awukwazi mfethu uthanda abantu ababili. Ngifuna ungizwe kahle. Awukwazi uthanda abantu ababili. Ungihamba uyephi? Ngeke ubathanda abantu ababili. You understand? Because kubambeka ngalesikhathi indlela owenza ngayo. Yabo indlela owenza ngayo ayifani. Hayi phela la sikhuluma ngothando ayifani. Ngiyakwazi usangithanda, uyangazi ngisakuthanda. Uma sekukhona ushintsho, kuyabonakala. Khuluma naye ngoba uzofela kulona lolu thando. Wena uthi ubambelele kulona. Lalela bamba. Khuluma naye ngoba uzofela khona.